Isidalwa sikaNkulunkulu. Jesus. Enhluphekweni zonke nasezinkingeni zonke. Oh yes, Jesus. Nakulokhu othi ayi izinto zami ayihambi kahle. Likhona ithembe lengoJesu. Jesus. Ukuze ukwazi ukufinyelela empumelelweni inkazimulo kaNkulunkulu. Bazalwane masikhuluma ngenkazimulo kaNkulunkulu asikhulumi ngento usufile. Because akekho seke wafa wabuya wazositshela ngengemumva lokufa. Kodwa sifuna ukuthi basifika ekufeni sifike simnandi. Oh. Sizoba mnandi siphila ngokuhlala noKristu. Lento eyenza ukuthi ngilapha phandle zisho ingane kanye ngezwa kuwehla into yaphezulu ubabukhanyile ungibonile ngoba kufika injabulo yasekhaya ezulwini. Oh, Jesus. Ngila. Ungenamali uzizwe ungathi unemali. Hallelujah. Uphethwe ikhanda livele liphele bengathi alikho lo lo ukhumbula sekushona ilanga ukuthi ngike ngaphathwa ikhanda emini. Ngoba ususenkazimulweni kaNkulunkulu. Ngaleso sikhathi bese ziyaqala izinto zakho ziya unfold because you accept Jesus as your savior. Uyasindisa abazalwane uyaphila futhi. Ulithemba lethu. Uyisiphephelo sethu. Ungummelithu wethu ezulwini. Uma sibiza igama lika Jesu imimoya yonke nakho konke ongesikho okwaNkulunkulu empilweni yakho kuyaguqa. Vula inhliziyo yakho namhlanje emini. Angizukubiza altar call. Altar call ikuwena qobo lwakho namhlanje. Thi uNkulunkulu akuguxunge inhliziyo yami. Akungenze ngiqale kabusha. Sivalile amehlo. Ozothandaza Thabetha. Nkulunkulu wethu ongcwele. Nkulunkulu wethu onamandla. Oh yes Jesus. Yise wenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Baba singabantwana bakho. Inhliziyo zethu siyazivula sizivulela wena. The Nkulunkulu wethu ongcwele umile emnyango uyangqongqoza. Wathi uma sikuvulela Nkulunkulu you will come in and dine with us. Baba wethu namandla hlala kithi nathi hlale kuwe. Namazwi akho ahlale kithi. Baba wethu onamandla siyabonga themba lendalo yonke ukuba uma usuhleli kithi uNkulunkulu wethu onamandla sizokuba nesibindi uNkulunkulu wethu onamandla sikwazi ukufinyelela to the level kaPawuli athi akusemina ophila kulomzimba kodwa the life that I am living ngiyiphila ngoKristu ophila phakathi kimi. Baba wethu namandla Oh, as the yes, church Lord Jesus. singabantwana bakho siwumphakathi. Baba wethu namandla sesikhona kule ndawo sizotusa igama lakho. Siyabonga ukuthi ukukhuluma kwakho impela izwi lakho lihlabile inhliziyo yasikhombisa lasikhombisa ukwaduka kwethu uNkulunkulu siyavuma-ke ukungenzi kahle siyabonga nanethuba uNkulunkulu wethu ongcwele lokuba sikwazi ukubona uJesu Kristu eyindodana yakho njengomsindisi wempilo zethu ngoba uthe kuhle kuyabongeka emehlweni akho ukuba abantu basindiswe bafinyelele ekulazini iqiniso ngoba indodana yakho yezwakala ithi yona indlela iyiqiniso akekho oya kuwe njengoNkulunkulu ngaphandle kwakhe wathi he is the living bread odla yena uyoba nempilo echichimayo wathi ophuza yena akasoze oma nokholwa nguye baba wethu ongcwele will never run dry. Siyabonga libo labakholwayo. Siyabonga uNkulunkulu ophakemeyo. uNkulunkulu wethu ongcwele. Ezwini lakho uma uNkulunkulu sivuma ngemlomo yethu ukuthi uJesu Kristu inkosi nomsindisi sikholwa nangenhliziyo ukuthi wena uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo siyakufumana insindiso ngokuba uyena ozile ukuba zofuna Asindise nokulahlekileyo. Silahlekile, siyabonga uNkulunkulu ukusindiswa ngaye. Elithi izwi lakho, wayengenasono, akaze asazi isono, kodwa Baba wethu ogcwele, izono zethu wavuma ukuyithatha ukuze thina siyoba ngabalungileyo bakho. Wasuthe ezwini lakho, igama liya lakho Nkulunkulu lingumbhoshongo namandla, wathi abalungileyo mababalekela kulo bayalondeka. Siyabonga ukulondwa nguwe nakulesi sikhathi, siyabonga ukulondwa nguwe nakulo mzuzu, siyabonga ukulondwa nguwe nakuleli hora. Siyabonga Yise wenkosi ethu Jesu Kristu, siyabonga Baba wethu onamandla. Thatha udumo lonke lungo lwakho, thatha ibongo, thatha inkazimulo, Baba wethu ongcwele. Siyabonga ukuthi wonke Baba abakwamukelayo wabapha amandla ukuba babe ngabantwana bakho. Wasuthe ezwini lakho, konke okuzalwe nguwe kuyalinqoba izwe. Sibonga isibindi esime ngaso ukuthi sinamandla okwenza konke ngoKristu osiqinisayo. Thatha udumo, thatha ibongo nendumiso ingeyakho. Uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha, okudala kuyadlula, kuvela okusha. Athi uprofethi uIsaya, khohlwa ngokudlulileyo. Aniboni yini ukuthi uThixo wenza izinto ezintsha? We thank you for the new life. We thank you for the new heart. We thank you for the new mind. Umqondo owukuKristu owathe nobuNkulunkulu kodwa wayithoba kwaze kwaba sekufeni. Siyabonga ukuthi lo mqondo kithi. Thatha udumo nesibongo, konke kungokwakho. In the wonderful name of Jesus we pray. Amen and amen. Shaya izandla phe kwamaganda ethu. Hallelujah. Ngicela ubaba Khanyile noma Mkhanyile nigoqe.